Wena uyangidakelwa wena. Ulahla ingane zami uqeda ubulala uyise. Umama uncane wahlukumeza. Ethi asihambe sokha amanzi ngisho kuyisikhathi ngabe sesikolweni nje. Lezi ngane zingijwayela kabi. Uba ungijwayeza nani lini? Batshelile kodwa. Uma uyiwena nje akwazi uzuze uphilela ikhanda kahle sitiyalo nje ayisile nezinto lezi. Esithethisa njalo ituto sengane yakhe. Mamncane. Kungani njalo nje ubaba mayisaphumela uhlezi usala ungithethisa. Habe. Ngakho sathatha isinqumo sokuthi siyolala emapayipini lezigwaqeni. Hawu bakithi. Kodwa ebusika siye isikhathi. Kodwa kungakuhleke ngikutshene ukuthi ujule nje la ucabanga indaba yamathwisi ukwathathwa sekuma social worker. Khona. Hayi. Phela ekhaya kusindawo ukuhlala intandane. Wena ngikhuluma nawe kahle ngithi musu kuyeza lento ibe ngami yazana. Wena nje. Ngithi wena lo bhulu lwakho umkhuluma naye mihla namalanga uthini usuyilesa nini lobolo. Abantu zozoyikhotha ningane angayazi. Mele itshola uthando kayise phela ingane. Hayibo, wena ufuna udlala indima yogogo engane. Ngoba ugugile nje. Yazi mngani nginenkinga ukuthi mangilele ngikuphi izinto engazifundile. Nginokuphupha engathi ngikwenye nje indawo angazi ngiyayichaza kanjani. Enabantu engingabazi bebodwa. Angala nje uzuyithole khona. Yanika ingane zami noma